Jesus singaba ungaphandle kwakho Nkosi uJesu Jesus singaba yini emhlabeni Jesus singaba yini emhlabeni Jesus singaba yini emhlabeni ungaphandle kwakho Nkosi uJesu singaba yini emhlabeni Jesus singaba yini emhlabeni Jesus singaba yini emhlabeni. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Sabingelela ekuseni egameni laJesu. Sibonga ukuvuka sizohlala namhlanje kuseni. Sizokhonza uJesu. Kuyinkonzo yabantu abasha bazalwane. Amen. Isikhathi. Kuyinkonzo yabantu abasha. Lesi sikhathi lesi sithi ukufundisana nje kancane sabazalwane. Sizwe izwi laNkulunkulu asibhekene namhlanje. Ngiyacela kafushane ukukhulekela izwi egameni laJesu nje kafushane isikhathi. Amen. Baba egameni likaJesu kuseni nanti izwi lakho uNkulunkulu sicela ukuthi ube nathi ukhulume ngalo empilweni zethu ukuthi usezulu usenzele umzimba lendebe zomlomo nomqondo inhliziyo ikhulume nokuthanda akho Nkosi. Usakhe sabantwana bakho namhlanje sabantwana Nkosi ulandela Jesu. Xa sonke umoya sihlale emadimoni ahambelana nezwi lakho namhlanje. Ayinasabele egameni likaJesu. In the mighty name of Jesus Christ. Sibonakalise ke Nkosi ngamandla akho Nkosi. Usakhe impilo zethu ukuze siqine khona siyabe sibheke kuona umqalisi nokuphelisa okhona kwethu. Sibheka kuwe Jesu kuseni. Iba nathi uNkulunkulu egameni likaJesu. Uziphathe phakathi. Amen. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Sizothola izwi likaNkulunkulu nebazalwane. Sithola izwi likaNkulunkulu lapha kuSamuel chapter 3. Samuel chapter 3 verse 11. Noma saqala verse 10 siya verse 11 then sibisesena kwamanye amazwi. Lithi iBhayibheli ngokuba ulondile izwi lokubekezela kwami. Nami ke ngiyakulonda ngehora lokulingwa elakufika ezweni lonke lokulingwa bonke abaphile emhlabeni. Ngiyeza masinyane bambisisa lokhu onakho ukuze kungabikho umuntu okwamuka umqhele wakho. Amen. Amen. Nkosi ubusise busufuna uzilayo. Amen. Amen. Jesu Kristu inkosi. Lana lithi iBhayibheli ngokuba ulondile izwi lami lokubekezela. Ukulonda izwi laNkulunkulu lokuthi sibekezelele ukuthi uma sikhola sizokwenza lento eshiwo izwi laNkulunkulu. Noma inyama yethu ingavumi, noma isimo singavumi, noma environment esikuyo ingavumi ukuthi silonde izwi laNkulunkulu, kodwa kumele sibekezele sabazalwane silonde izwi laNkulunkulu siphile. Ukulonda izwi laNkulunkulu ukuthi libe khona ngaphakathi kuwe wena uphile izwi. Amen. Hayi ukuphatha izwi uphathe iBhayibheli kodwa lento ebhale kuyo awuyenzi. Awulondanga izwi laNkulunkulu lapho. Kumele izwi laNkulunkulu lingene kithi ngaphakathi lijule lihlale bese senza lo shiwo izwi. Okuseceleni kwaloko ukhona okubi. Fanele kulesi sikhathi nje ayifuna ukuthi silonde izwi lakhe empilweni zethu. Siphile njengoba izwi lisho. Singaphili ngoba kusho abantu nabangani nabazalwane nabafundisi. Kodwa siphile ngoba kusho izwi laNkulunkulu. Amen. Singahambe sithatha yonke into lengaphandle obizosenza singakhona ukulonda izwi laNkulunkulu masikholwa. Amen. Kunzima kudangerous ube umzalwane ukholwe. Sisibiza ngamaChristians bathi igama likaJesu linamandla kodwa elingazange sisebenze thina. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Uthi uyakholwa kodwa izwi likaNkulunkulu oliphili ngaphakathi kuwe.
Sisuke singalondanga asingabi abantu abasontayo kodwa sibe ngabantu abakholwa izinkulunkulu bese siyaphila. Amen. Singaba abantu abalizwa kuphela belashe iBhayibheli ekaJakobe chapter 4. Singaba abantu abalizwayo izwi laNkulunkulu kuphela sisikhohlisa. Kodwa kumele silizwe. Silamkele ngenhliziyo evulekile sibese siyaliphila izwi. Amen. Uma silizwa kuphela singaliphili. Ithi iBhayibheli sifana nabantu abafika bamukhuso babesifukweni. Athi umuntu mayekisele ukuthi unjani, athi mayejika bheka le usekhohliwe ukuthi kade enjani. uNkulunkulu ufuna silonde izwi lakhe. Ngoba lobu obubi obuze emhlabeni. Alo namhlanje sekali ema-countries ajubulana enza yonke into. Sekuvela abantu abaphamisa ukuthi uNkulunkulu wabo uNkulunkulu LA, uJesu uyifake. Kuyaliwa namhlanje. uNkulunkulu abantu azobavikela kulobubo obugcwele emhlabeni nalezi izifo eziwesi ezizayo. Abantu abalonde izwi lakhe. Uthi nje maqhubeka la. Izokubezela kwami nami ke ngiyakulonda ihora lokulingwa elakufikela ezweni lonke lokulingwa bonke abakhile emhlabeni. Uthi uNkulunkulu masilonda ilizwi lokubekeza lakhe lokubekezela nathi uzosilonda lehora lokulingwa elizokwehlela bonke abantu emhlabeni. Wasikhombisa uNkulunkulu lokho ethabe kufika iCovid. iCovid yavela shaya umhlaba wonke. iCovid yafikela ini uNkulunkulu wayesikhombisa into ezayo kuza okuwese okudlula lecorona besikhala ngawo thina. icorona efana ukuthi ulunywa umaskito uvela uzuhlwa omncane bese uyapholisa kuphela. Kuza ubuhlungu kufanele ukuthi kuzovela usike ingalo inqani lahleke phansi ufuze igazi. Ngekho nento into ozopholisa ngayo. Ubuhlungu esibhekene esiyakubo kodwa uNkulunkulu uzovikela kuphela abantu abalonde izwi lakhe. Amen. Mawusibheka mzana nolondi ulonde ini enhlizweni yakho. Namhlanje abantu abasha balonda amadoda nezintombi enhlizweni zabo. Ngeke uzulonde izwi laNkulunkulu sekhona esinye isithombe sento oyithandayo undlula uNkulunkulu. Baleke iBhayibheli. Mina sibale ufebe buyabalekelwa. Uma usukhona ngoba ufebe isono esibulala umuntu. Simosha ama destiny abantu sibhodloza imisebenzi umuntu yonke uNkulunkulu abeka uyakwasha ibhizinisi. Mawukazi ufunde indlela yokulala nabafana namantombazane bambisisa ungabe usacabanga ukuthi ufuna ukuyokuzwa ukuthi kunjani. Ungabe usaya nokuya. Alikho elibuyayo khona. Abancane abakhohlisa abangani babo befundisa indaba zentombi ezamadoda. Balekela zonke indaba ekhunya ngahambene nabafana namantombazane. Qhela ungafakazi ngoba ufaka umofebe. Qala uvukele inkanuko. Uthi awuyalinga uwe nje ufaka unoxhaka nayo. Usifaka wena nje unoxhaka. Uhlala kanjani nabangani bakhuluma ngofebe na? Woda nawe uzufakaze phakathi kodwa umzalwane. Kwenzeka kanjani? Shutha ulondanga izaNkulunkulu ethi balekela ubufebe njengoJosefa. Inkosikazi uPotifar imfuna la wangcono usala ijazi. Uneqambele lamanga uthi befuna ulala naye. Wanimela izwa uJosefa kaze uyanimela yini bese kufika indaba enizokhula ngofebe na. Ngoba once waqala wakhula ngofebe abangani bakho bebekhula ngofebe wafakaza usushade nedemoni spiritual. Uzolalwa emaphushweni uvukele inkanuko vele usushadile. That's why uthi ngeke uzulonde isla uNkulunkulu sokukhuluma indaba efana nezinto uNkulunkulu angafuni. Lesi sikhathi abazali baningi balonda ama TV, izitori, amandiya balonde wona. Ngeke uzukhona ukulonda izinto uNkulunkulu sesikhona isithombe enhlizweni yakho. Balonda Facebook, WhatsApp, TikTok, YouTube. Bahlala kakhulu lezo zinto. Lezo zinto zizokwenza ukuthi singabe nothando kaNkulunkulu, zishaya uthando kaNkulunkulu phakathi kwethu. Ingakho abantu namhlanje sengipholele uthando, angisawezwa amandla kaNkulunkulu. Sebe empty vele ngoba abalondanga izaNkulunkulu
ave bafuna ukufaka izithombe ngaphakathi kwabo. Wathi uNkulunkulu Jesu Kristu kuMateyu chapter 6 cishe verse 34 yini no cishe verse 29. Wake sifunde lelizwi silizwe lithini Mateyu chapter 6. Mateyu chapter 6. Sizofunda lapha ku verse verse 24. Uthi Mateyu chapter 6 verse 24. Akakho ongakhonza amakhosi amabili ngokuba uyakuzonda enye athande enye noma abambelele kwenye adelele enye ningekhonze uNkulunkulu nomamoni. Ngeke masukholwa usilisiwe ufuna ulonda izwi laNkulunkulu ukhonza amakhosi awu2 ngesikhathi esisodwa. Amanye amakhosi wabo imali. Bacabanga imali. Toza uNkulunkulu sizibambile. Lezi zasemhlabeni imnako welesi sikhathi ingameva ezominyanisa izwi laNkulunkulu ingatheli isithelo. Lama TV akhona namhlanje angomamoni azothatha uthando laNkulunkulu. Lama smartphone akhona namhlanje angomamoni azothatha uthando laNkulunkulu sisakhona ukulonda izwi laNkulunkulu. Ngoba sizomdelela uNkulunkulu. Uzoyibona lento kanje. Makumele uhlale ku Facebook na TikTok na ku WhatsApp uyaqeda 2 hours 3 hours kuyale. Kodwa mase kuziwe eBhayibhelini into ezakuba uyazelulale. Vele isign ukuthi vele wena usubelong nombuso wamamoni. That's why you must fight. Zilukudla ukhuleke uphoqe ukuthi uzibe indawo ama-cellphone nama TV ngoba izothatha isikhala saNkulunkulu empilweni yakho. Amen. Ngeke sakhona uNkulunkulu ukuvikela kulobububo obuzayo uma sabaza nabanjalo uzosiyekelela isitha sisichana sempilweni siwe. Namhlanje abazalwane sibaningi bakhona abazalwane siyakhonza uNkulunkulu kodwa abanye they are half dead. Siyaphatha ukufa ngokupheleleyo. Abasakhoni ukwenza into zaNkulunkulu bacinezelekile namhlanje. Kunzima ukukhuleka, kunzima ukuzila ukudla, kunzima ukufunda izwi siyazela. Kufanele yini amanje. Kuba manje sesibambekile. Abathini inhlambulo babusifikile. Kodwa bozolindana kuye nobani kunomuntu kuye nobani namaqoqela bazozamani. So ngesikhonze amakhosi amabili ngesikhathi esiyi-1. Ubuye mawubaba lo usafasayo. Ngesikhonze amakhosi ayi-1 ngesikhathi esisodwa. Wena yiphi inkosi ekhonzayo na? uJesu. Bamhlanganisa uJesu namanye amakhosi. Akekho enhliziyweni yakho. Uthando luzophola. Lithu verse 11. Ngiyeza masinyane bambisisa lokho onakho ukuze ungabikho umuntu okwamuka umqele wakho. Amen. uJesu yeza masinyane bambisisa lokho onakho. Kubambe njengokuthi awufuni ukuthi iphohloke kuwe. Wakudedela kawa. Njengeqhafa noma liphathe kahle. Ngoba walithethela liyawa phohloke. Usakhona futhi ukuthi ulibuyisele bese uyasenza uphinde futhi ulihle. Ngoba vela phohloka wathethela into ephakathi. Nakanjalo mzalwane mase sikhona ngoJesu asibambisise lokho uNkulunkulu asileke ukuthi sikhona izwi lakhe simfuna yedwa. Kaze wena ubambisiseni. Yinto ibambile umzalwane. Ubambe injabulo lasemhlabeni yezwe. Ubambe intombi. Ubambe amadoda. Yini ibambile izwi laNkulunkulu ayibonayo. Kumele uyihlambuluka. Uthi hayi mina ngibambile enhlizweni. Mina nama crush ami. Leyo nto izokwenza ukuthi izwi laNkulunkulu lakhona ukulilonda. Ziningi izinto ezenza ukuthi uma sikholwa ziswise ukukholwa ngoba asikhona ukubamba izwi laNkulunkulu nezinye izinto. uJesu wathi wamhlanganisa nenye into yaqhela yena. Noma ungahamba ukholwa uthi uyakholwa uJesu kodwa mase khona omunye uNkulunkulu kuwo into oyithanda udlula uNkulunkulu leyo nto ibambile. Ithi iBhayibheli ngoJohn oqala chapter 2 verse 15 ningathandi izwe nento zasezweni. Ngoba uthanda izwe
nento zasezweni uthando la uNkulunkulu alukho kuye. Amen. Abanye uthando labo amabhizinisi abo, uthando labo imisebenzi abo, uthando labo imfundo. Ithi iBhayibheli siyathanda izwe nento zasezweni. Into mawuyenza ingasisona isoni yenze kahle ngendlela eright kodwa engathathi uthando kaNkulunkulu nesikhala saNkulunkulu empilweni yakho. Ngoba awuzukhona ukulonda izwi likaNkulunkulu. Phila esikhathini sokugcina. Phila esikhathini sokugcina. Umuntu kumele aziqaphele. Amen. Uyeza masiya Jesu. Bambisisa lokho onakho. Yini mina nawe siphethe sibambile na? That's why mina ngiyazidela ngiyawuthuka umzimba, ngiyawenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba ngifuna ukubambisisa wona kodwa. Wafaqala bakhona into esingenayo phakathi kwami noNkulunkulu. Fanele semthanda silukudla ngikhiphe empilweni yami. Kaze wena mzalwane masuzibona ukuthi ubambe enye into umdlula into zaNkulunkulu, wenze njani? Uvela relax. Fanele sizidele. Ungabambisisi ivimba ukuthola. Kumele uthuke umzimba besikele siphela uswesini. Kumele sibabaza ngasithuba esuke sivuke sikhuleke. Ngoma uzobambisisa ukuthonga. Ulale kwamele uvuke ngo-12. Uyolala uze kuse ekseni. Ulala abayibala ngo-7 bazovuka ekseni le ngo-5. Bavuka ekseni le ngo-6, abanye bavuka ngo-10 ebusuku. Akona ndaba nokukhula abavuka ebusuku bekhuleke, abafuni ukuthi umzimba wabo. Ngeke ukhona ubambisisa izwi loNkulunkulu. Sathane mawulenza uzofetshela something kuwe. Ezokubosha uthando loNkulunkulu. That's why masingabazana sikhola sindisiwe, asibambisisa izwi loNkulunkulu lodwa. Injabulo yasemhlabeni, injabulo yezwe asingayibambi nangenhliziyo nomqondo wethu. Ungathi wabona abangani bakho bejabula bedansa besha amavoso le, besha zonke lezi zinto ezikhona namhlanje lemculo yasezweni, bese nawe uyajabula usuyidansa wethu king, awubambisisa loNkulunkulu. Vele uJesu akuyakho kuwe. Amen. Ngeke uzibambe injabulo yezwe ethe ukusathanda izwe nento zasezweni. Mase sikole sesindisiwe, aluphume uthando lezwe kithi liphume lonke. Ingoma yezwe bayicula kuwe iqithu isuse. You know ukuthi mathi uNkulunkulu mesimhubele enhlizweni zethu, ngamakuba simbonge enhlizweni zethu. Usathane into ayenzayo, lethame ithuba lengoma yezwe. Ungayezwa ukuthi ikhala kuvela iqhamuka ikhala nje enqondweni yakho, nasenhlizweni yakho, usuke uhubela uSathane. That's why mina subela uNkulunkulu ukuze azohlala kithi nenkazimulo yakhe. uAdam noEva bengakawona esonweni. Babe hubela uNkulunkulu bexhumene neNkulunkulu ikhaya izwe bexhumene naye umnandi. Kodwa into amphazamisa kuba wona esonweni uEva wasuka sifocus yakhe kuNkulunkulu. Wasebhekisa lelizwi laselikhulumayo. Kanti uyabona ikhonishile uSathane ukususa ikhonishile kaNkulunkulu wasekhona ukumbamba. No-Adam, uEva sewile, wavela walalela izwi lenkosikazi wakhe. Lokuthi wasovela sifocus kuNkulunkulu, wasebhekisa kunkosikazi wakhe sewile singene esonweni sangene uSathane, wawa naye. Nathi lamazwi akhuluma kithi, le ngoma esicula enhlizweni zethu, kumele siyisuse ngegama likaJesu. Sikubele uNkulunkulu ukuze izwi laNkulunkulu lizolondela kithi. Ngoba once wahlala, wayicula, abanye bazangisisha ikhanda. Badansa nangenyawo. Vele izwe kuwalifanga nawo kakafi ezweni. Ndiye uthi uzile ukudla. Cela uNkulunkulu akusize. Mina ngidlala nakayafika nje ngeso sometime bese ngicabanga ihubelo lokuthumisa uNkulunkulu bese iyasha iyahamba. Amen. Noma isaba ubuya neyibulala ngoba ifuna uzosidonsa uyiconnection noNkulunkulu ezivele sinaka yona. Once wanaka yona usuwile phambi koNkulunkulu. That's why mele silwe bazalwane. Amen. Sibambisise lokwesinakho. Kusengabikho umuntu ongasabuka umqhele wethu. Noma abangani bakhe sebeqhamuka bezokhupha zonke izinto zenhlebo zamadoda zezethu zasezweni. Vala umlomo uthule ufocus kuNkulunkulu. Amen. Unga entertain bakhuze bafakazela ngezwi laNkulunkulu bawathula. Lento izoba umqondo wakho. Indlela sakuzoyizwa bese focus yakhe bese bangento bayikhulumayo. Ukhohle focus kuNkulunkulu. Jesus. Ethwa masiqaphele. Uze ngabikho zosimuntu umqhele wethu.
izithombe zabo nje mase bona nama cellphone bawohlala kubo bawohlala behlalile baze bolala ngo-1 bolala lekuseni bahlala ifoni basebalala lekuseni bakasebenza semakhaya bavuka lesikhathi lesale emini umzali athula njengalokho ayibuki njalo ngiyakutshela umuntu omusha lana khona kudlala kaliwa ngibonile lempilo yakho ukuthi umuntu mayefuna ngempela ukume khona ngawe fanele bambe izinto zaNkulunkulu lithi iBhayibheli wasekhona ngoba seKoloshe chapter 3 verse 1 uthi uma savusa kanye noKristu masifuna okwaphezulu lapha ekhona uNkulunkulu uJesu Kristu ngoba safa uphila wethu ufihla kanye noKristu emazulwini saphila nomhla kodwa sife mafuna okwaphezulu ubulala impilo yakhe endala kodwa mangafuna ukunaka kwaphezulu kunani izinto zasemhlabeni very careful abasafunda ezikoleni funa into zaNkulunkulu khona ngoba hlabangani ukuthi benzani ngoba amazoba novalo basabi lithi iBhayibheli sabe sabi bona ababulele inyama engenakwenza lutho emva kwalokho kodwa masimesabe kakhulu yena ozama ukwazi ukubulala inyama nanomphefumulo kuphose sogweni ilwa nabangani bakho bekhona izinto ezamakho umuntu wangaphakathi ngoba bayabuyisa futhi usiconnection yakho kuNkulunkulu bayibhekisela balekela inhlebo bomama bobaba balekela inhlebo abantu abasha sibalekela inhlebo sabe kude naye ngikhumbula kahle mina bengahleli kodwa ngangihlala nosisi bami uthi ngisekhishini ngiyadla abona bakhulumela bahlaba abantu babiza amagama abantu bethi uyabona usibani bani ayiphela mnyaka bazobesiphila indawo eyodwa uyabona usibani bani unje bamkhulume la mina ngikhuluma ngiyahlela la umqondo wami indle phela zayizwa leqo ngini mase bengasekho namse ngiyavela ngithi ngihamba nje mhlawumbe ngiyaphumela nje ekhaya ngihamba ngima ngabe emgwaqeni lo muntu ade bekhuluma ngaye ethi mayiqhamuka lapha bese vele yonke into beyikhuluma ibuye bethi lo muntu unje sengihlangane kanye nabo in the spirits ethamisa ngimbona sengikhuluma inhliziyo yami ukuthi vele lo muntu unje bathi unje semunile yoyile that's why kumele sikhuze bazalwane makhona ukukhuza vele usuke la behleba khona abantu ngoba ukungcolisa babisisa lokho nawo sengabikho umuntu ozokuba umqhele wakho ake sifune lapha amavesi nje ambala sembe isikhathi asifune lapha uTimotheo waqala chapter 6 sizokhuleka tethe lenkonzo na Timotheo waqala chapter 6 sengivula bathi sewabeka manje Timothy chapter 6 verse 11 yedwa this is verse 20 uthi verse 11 isihloko sithi ukukhonza uNkulunkulu ngesiminya ukufundisa izicelo nokuxwaya izifundiso zaphanga ukhonza uNkulunkulu ngesiminya ukhonza uNkulunkulu lapho khona abantu bedla izolo kodwa umkhonza khona kwisiminyeni esinjalo uthi ufocus kuNkulunkulu verse 11 uthi kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokubekezela nokumnene so asibalekele lezo zinto uNkulunkulu angafuni sesikhulume ngazo la asibalekele ngempela ngoba zizosenza ukuthi sihlukane noNkulunkulu athi verse 20 isigcino nami ngikhuluma nje yesigcino sesikhuleka verse 20 uthi Timotheo londa kahle okubekiwe kuwe umpostoli Paul ola umoya uNkulunkulu wathi uTimotheo uthi akalonde kahle okubeke kuye wena yini into ebekiwe kuwe na noma usasane lento yabeka usathane yenkalo yokufela uthanda izwe yokuthanda injabulo yasemhlabeni uthanda ingoma zezwe uze ubuze ube nazo efonini uthi umzane yakholwa
into zaNkulunkulu azikabekeki kuwe. Ngeke uNkulunkulu akhona ukutshala into zakhe kubeni sesekhona imbewu kaSathane kuwe. Ayiphume eqale emvubelo yakudala ukuze kuzongena entsha. Ngeke ukwazi ukuthi uphathe into zaNkulunkulu kubeni into zasezweni ungafuni izikhipheke kuwe. Ngeke ukwazi. Yini ozoyilonda kahle uma into zaNkulunkulu ungafuni izikhipheke kuwe. Bazalana uNkulunkulu ngempela ufuna siyilonde izwi lakhe. Ngoba sifunile kuSamuel chapter 3 verse 10 uthi ngoba silonde izwi zaNkulunkulu lokubekezela. Nawe uzosilonda ngehora lokulinga elizolingwa bonke abantu abakhile emhlabeni. Mina ngiyakubuza namhlanje, yini onondiwe kuwe? Yini lento sisenayo ekuwe ephazamisandleni kaNkulunkulu na? Amehla agcwele inkanuko nemicabango emibi. Lungisa uzohlambuluka. Ngomqondo wakho mawungcolile, once wabona uma umfana ubona intombazane ikwenzela something, ikujabulele lethela something, bese uvela uthi ha le iyawuthanda lengane. Sivela nje le mina ngishiyeke. Noma le ngane nje le ayi izoba unkosikazi wami le umqondo ungcolile. uJesu lentombazane afika kuye azokhala enyaweni zakhe. Yakhe izinyawo zayo bese isula, amthoma futhi asula ngenene zakhe bese amhaka inyawo. Azange athi uJesu lentombazane iyangithanda. Mina ngivele ngishade naye. Kodwa wavela ubona isono. Wathi le ngane manje isona uNkulunkulu. Wavela ba nesihawu kuyo. So nathi asingamvumeli lo mqondo ungcolise. Bese phakathi ebandleni ubona intombi ongashela. Ubona osisibethu. Nawe ntombi ubona abafana bese uba nabacrush nabo. Bulala leyo nto ngoba izokuvimba. Ayife. Lithi maqhubeka bazalwane ngesikhathi. Ugweme ukukhuluma okuyizwe nokuphikisana kwalokho okuthiwa ukwazi kungesikho. Gwema ukukhuluma okuyize. Sibalekele lezo abakhuluma ngazo ezingama kumuntu ongaphakathi kwakho. Sibalekele ngoba sizokubulala in the spirit. Lena uthiwa ukwazi kungesikho. Wabatshela bakhuza ubufebe betshela hayi ukuthi abantu abazalane salane side baleke yonke ungafuna baphendule bazofaka umoya obufebe. Kuthi verse 21 ukuthi abanye bekuvuma baduka ekukholweni. Umusa mawube nani. Na ungavumi ngoba once wavuma into abayikhulumayo uzoduka ekukholweni. Bamba izwi ivangeli leqiniso. Ungabambi imfundiso ekhona namhlanje ukuthi hamba uzilungise uzenze ube muhle. uNkulunkulu futhi sizenze sibe bahle. Umuhle the way uNkulunkulu adale ngakhona musho ukushintsha lento eyodwa kuwe. Amen. Ungahamba uzilungisa emasaluni. Ungahamba uzilungisa. Ngoba lokho okuvumayo sokudukisile ekholweni. Ngoba siphila izwi. Kumele sibe natural the way uNkulunkulu adale ngakhona. Noma wagunda amafethu wagundi. Noma beqhina ungaqhini ungabancomi ngoba wabancoma usuhlangane nabo vele. uNkulunkulu anibusise. Amen.